Sibingelele sikamukele mbukeli eindabeni zehora lesikhombisa igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwadi. Ake sibhekeke ukuthi iziphi indaba ehamba phambili kuleli hora. We will continue discussions on practical measures to facilitate trade and investment flows through the increased use of local currencies. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi amazwe eBRICS afuna njengamanje ukuvumelana ngohlelo lwawo oluzogunyaza ukuhwebelana kwawo ukusetshenziswa uhlelo olusha lwemali nokuzokwenza ukuthi kungabe kusetshenziswa idola laseMelika phakathi kwamazwe ayingxenye yeBRICS. I'm feeling happy and I'm feeling blessed. Why? Because I've casted my vote. I want to see change in Zimbabwe and then everything can flow. Bebephume ngobuningi abantu ukuyovota eZimbabwe kanti ke inhloko yethimba leSADC eZimbabwe lizokwazi ukukhathazeka ngokuphuza ukufika kwezinto bezosetshenziswa uma ngabe ke sekuvotwa. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi amazwe eBRICS afuna njengamanje ukuvumelana ngohlelo lwawo oluzogunyaza ukuhwebelana kwawo ukusetshenziswa uhlelo olusha lwemali nokuzokwenza ke ukuthi kungabe kusetshenziswa phela idola laseMelika phakathi kwamazwe ayingxenye yeBRICS. Umengameli Ramaphosa ubeyingxenye yeinhloko zamazwe eBRICS ezethule inkulumo yazo ekseni namhlanje osukwini lwesibili lwengqungquthela eqhubeka eSandton. Omengameli bamazwe ayisithupha benhlangano iBRICS bafuna ukuthi ukuhebelana okwenzeka phakathi kwamazwe abo kwenzeke ngohlelo lwemali esetshenziswa yilelo lizwe. Lo mzamo ufunwa abaholi beBRICS ozochaza ukuthi ngeke lamazwe idola laseMelika. Ibhange leBRICS iNew Development Bank seliqalile ukuvivinya lolu hlelo njengoba izwe laseRussia selifakwe unswinyo ngamanye amazwe omhlaba ngenxa yempi eqhubeka phakathi kwayo nelase-Ukraine. We are concerned that global financial and payment systems are increasingly being used as instruments of geopolitical contestation. Global economic recovery relies on predictable global payment systems. Umengameli Ramaphosa uthi uhlelo lokubonisana ngokuhwebelana kwalamazwe eBRICS luzophothulwa ongqongqoshe abangemele ezimali emazweni angaphansi kweBRICS. We will continue discussions on practical measures to facilitate trade and investment flows through the increased use of local currencies. This is a matter we believe that further discussions need to take place, particularly amongst our finance ministers. Lengqungquthela izophinde ixoxe idingide kabanzi ngokwandisa kwezabelo zamazwe afuna ukuba ingxenye yeBRICS. Ngingusamkele Maseko ngibikele izindaba zeSABC eGoli. Abaholi beBRICS sebenxenxe ukuthi kuqine ohulumeni bamazwe njengoba umhlaba usunokuhlukahlukana noma ke ukuhlukahlukana. Bebekhuluma ke labaholi namhlanje njengoba phela ingqungquthela iqale ngokusemthethweni baphakamise ukuthi kube nemithetho ethize okuyiyona ezolawula amazwe ngaphansi kweBRICS iphinde ke iqinisekise nokuthi amazwe ayahloniphana. Umengameli uCyril Ramaphosa oyinhloko yombuso yezwe elimele iAfrika enhlanganweni yamazwe iBRICS okuyilona elisingethe lengqungquthela uthi inhloso yabo uqinisekisa ukuthi lelizwekazi alikhishwa inyumbazana kwezohwebo emhlabeni ukuze lihlomule kwezomnotho. The African Continental Free Trade Area, once fully operational, will unlock the benefits of the continental market and generate mutually beneficial opportunities for both African and BRICS countries. Umengameli waseRussia Vladimir Putin ohlanganyele kule ngqungquthela ngohlelo lwezobuchwepheshe akazange alishalazele udaba lokugasela kwezwe lakhe eUkraine. We thank our colleagues within BRICS that take an active part
in the attempts to put an end to this situation. Umengameli waseBrazil uLula da Silva uhambe emazweni kaPutin wasola umkhandlu wezokuphepha wenhlangano yamazwe omhlaba UN ngokukhetha iphele emasini malungana nendlela obhekana ngayo nezimpi eziqhubeka phakathi kwamazwe ehlukene. The Ukraine war shows the limitations of the UN Security Council. Many other conflicts and crises do not receive the due attention, even causing vast suffering for their peoples. Kanti undunankulu wase-India uthi izinhlelo ze-BRICS zithela izithelo ezinhle zokuthuthukisa ke umnotho ezifaka phakathi ibhangela lenhlangano elasungulwa. We have had many achievements during this journey. Our new development bank is playing an important role in the development of the countries of the Global South. Kubhekeke kakhulu ukuthi abaholi bamazwe e-BRICS babalule izinyathelo ezizothathwa kwengeza isibalo samazwe ayingxenye yalomfelandawonye nokuthi kuzolandelwa miphi imigudu ukukhetha lawo mazwe. Gesi udokotela uKhosi Ensura Mkhupa uthi emva kwesivumelwano kuzosiza ukuxazulula inkinga zohlelo lokucisha ngogesi. Cishe sekuphela iminyaka eminingi la kuleli libhekene nenkinga yesimo esingesihle ezikhungweni ezahlukene ze-Eskom, kodwa namhlanje libuyile ithemba emva kokuthi la kuleli nelaseChina licikicisa isivumelwano sokusebenzisana ukwenza kangcono isimo. Even before today, almost all of them have been helping us on the generation side, already generated a number of reports on how best we can improve the issues of performance of the coal-fired power stations. Uramukhupa uthi ukusebenzisana neChina kusho ukuthi kuvalela amanye amazwe afuna ukuba yingxenye. We are searching for new generation capacity, which is really solar PV and wind power. Wind energy. I did say to you that they are sitting on 688 gigawatts of renewables, so they are going to share with us how to bring those on stream. Izikhulu zaseChina zithi zizibophezele kwenzeni umehluko zibambisene nela kuleli. We aim to provide steadfast support to South Africa in the pursuit of the green and sustainable energy solutions and the realization of our shared energy security goals. Uramukhupa uthi China inikele ngobuchwepheshe obungamakhulu amahlanu kodwa buhlangene nezivumelwano abasenze namhlanje. Inhloko yethimba leSADC eZimbabwe udokotela uNevas Mumba uzwakalise ukukhathazeka ngokuphuza ukufika kwezinto ebezizosetshenziswa uma kuvotwa kwezinye izikhungo eZimbabwe. Lokho ke kugcine kwenza ukuthi lezi izikhungo ziqale ukuvotisa sekwedlula isikhathi ebesibekiwe. Izakhamuzi eziningi eZimbabwe zithi inesifiso sokuthi ububha buphelenya emva kwalolu khetho lwanamhlanje bangaphezulu kwegidi eziyisithupha abantu ababhalisela ukuvota kulolu khetho. Kusenjalo ozongamela leliyazwe kufanele athola amavoti angaphezulu kwamaphesenti angama-50. I'm feeling happy and I'm feeling blessed. Why? Because I've casted my vote. I want to see change in Zimbabwe and then everything can flow. As the youth, as the young people, we have so much expectations for this country, and we hope they will come into reality. Naturally, we want peace and harmony in our country. We want free and fair justice. That's the only thing we are voting for. iSADC eZimbabwe izwakalisa ukukhathazeka njengoba bezingangobaba nje inqinamba ngesikhathi kuvotwa. We were a little bit concerned at the lateness of the arrival of the certain ballot papers. So that is something that we're going to follow up and find out why that happened, because constitutionally those ballot papers should have been here much earlier, in fact 2 days before the actual voting day. uNelson Chamisa naye uzwakalisa ukungagculiseki ngekomiti elibhekela ukuvota eZimbabwe kulandela zona lezi inselela ababhekene nazo ngenkathi kuqhubeka uhlelo lokuvota. Well, voting is very important. I'm encouraging all the citizens to exercise their right to vote, but I must say that we are disappointed because the Zimbabwe Electoral Commission have disappointed the citizens. People came in their large numbers,
In some cases, particularly in Harare and Bulawayo, which are the urban centers where we are very strong, there's not been time as voting. We're supposed to start voting at 7. Usuku lokukhishwa kwempumela yalolu khetho lusazomenyezelwa. Iqalile namhlanje inhlolokhono yokuqoka umvikelo omphakathi omusha. Omunye ke wabagaqelele sisikhundla uadvocate Tsidiso Tipanyana uthi uma kungabe kungancipha izenzo zenkohlakalo kanye nokungaphathwa kahle kwemali kuhulumeni angehla ngesigamu amaqala ehhovisi likamvikelo omphakathi. Inhlolokhono yenzeka nje amanye amalungu ekomiti lesikhashana lePhalamende awagculisekile neze maqondana nesimo sehhovisi lomvikeli womphakathi. Lamalungu ke abese phonsa imibuzo ogaqele lesikhundla uadvocate Tsidiso Tipanyane ukuthi yini azoyenza ukuze ihhovisi lomvikeli womphakathi lisebenze kahle futhi. Happy staff members make happy workers. I will need to sit down with my colleagues, whom I know very well. I've worked with them for quite a long time, to say, colleagues, we have a mandate. So we need to get the public to believe that we can deliver. And also go back to all the stakeholders to say, listen, we can work together to fight corruption in our country. Uthipanyane uphinde wabuzwa ngesabelo mali salelo hhovisi nanokuthi uzoyisebenzisa kanjani. If government was cooperating, we'll probably reduce the caseload of public protector by half. There'll be less complaints about wrongdoing in government, and therefore we can use those resources elsewhere. Kube sekulandela uadvocate Thomintsiwa ophonswe imibuzo eminingana njengoba amalungu ePhalamende befuna ukwazi ukuthi naye uzoliguqula kanjani ihhovisi lomvikeli womphakathi uma engase aqokwe kulesikhundla. The strategic objective of the vision of the public protector is to eliminate corruption, maladministration and impropriety. Untsiwa ke uphinde wabuzwa nangeqembu lezombusazwe alesekayo. My political alignment of the past should not in any way influence my decisions today. Untsiwa uphakamise nokuthi kwengezwe abaphenyi ehhovisi likamvikeli womphakathi abazobhekana nokusilela emuva kwamacala. Mbukele okwamanje ke sisathi qhu ngapha nje ke ngaseyitolo sokhokha ikweletu kodwa uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi they died in a very brutal way, and I would understand why their families are very angry and sad. Ungqongqoshe amaphoyisa ubheka icele uthi amaphoyisa amabili abulawe esemsebenzini abulawa ngesikhulu isihluku lesi ucele uvakashele imindeni yezisulu. Siphethe sikubingelele ke mbukeli sikwamukele mungabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi amazwe eBRICS afuna njengamanje ukuvumelana ngohlelo lwawo oluzogunyaza ke ukuhwebelana kwawo ukusetshenziswa uhlelo olusha lwemali nokuzokwenza ukuthi kungabe kusasetshenziswa idola laseMelika phakathi kwamazwe ayingxenye yeBRICS. Mbukeli asikhumbuze ke futhi nokuthi lezi indaba zikhona lapha yakuTube ungena nje kuyo uyicinge ngamagama athi SABC Izindaba na kanjani ke uzoyithola. Ummeli womsolwa wesihlanu uadvocate Zandile Mshololo ecaleni lobe ngunozinti wePirates uSenzo Meyiwa uthi kukhona abatshala ubufakazi endaweni yesigameko ukuvikela abasolwa bangempela abalwa abahlanu babhekene necala lokubulala uMeyiwa ngo2014. uKenneth Thobeka Mhlahla uphekwe ngembuzo ngokuthi kwenzeka kanjani ukuthi yena athole inhlamvu ngaphakathi endlini ngosuku olulandela isigameko ekubeni abaphenyi abafika kuqala ngobusuku ekwabulawa ngabo uMeyiwa bathola ngalutho. You discovered a bullet next to the entrance way in people were moving in and out of that house. Emva komnyango emva kwama-glass jars. And also it is the evidence for Mr. Mosia that he inspected the area wherein you found a bullet and he did not find it. I understand. And he left the scene. The reason why Mr. Mosia did not find this bullet, it's because it was not there when he inspected the area, and it was planted by the people who were moving in and out of the scene after he had left and before your arrival. Uadvocate Zandile Mshololo uthi sicapha sange sizungezwe ngetape njengoba kwenziwa endaweni yesigameko.
was that door not supposed to have been closed or to have been marked as a no-go zone area? Ngicela ubuphando la lizakwenziwa njani umnyango uvaliwe ngoba into eyayivaliwe icrime scene. Uthi futhi ubufakazi obubalekile bashaywa indiva endaweni yesigameko. Did you measure that piece? Ngaba umlinganiselo wala piece okanye ke measurements which you are referring to it as a piece of wood depicted in photo number 127. What were the measurements of that wood? Yathathwa measurements zala piece. Anzange ndazithatha mhlekazi. No, I didn't. We don't even know how long was it. Awuyazi noma yayinde kangakanani na. Did you include that you also recovered a piece of wood and explained the color, the size of the wood that you recovered or you saw? Uba ndandiyicollectile ndanzawusibhala kodwa ngoba nizange ndayicollector anzange ndasibhala mhlekazi. Didn't, so I didn't. Why you omitted to include such crucial information? That's crucial evidence. Ukufakwa kobufakazi kuplastiki nako kubhekisisiwe enkantolo namhlanje. It's easier and it's possible to tamper with the seal of that envelope, and it was put in a prescribed plastic bag that we have just displayed to the court now, on which you said it can be pierced by sharp objects. Akwazi temperature exhibit ingaphakathi kwe-envelope kwe-exhibit bag. I-National Freedom Party inxuse uhulumeni waKwaZulu-Natal ukuthi uhlinzeke wonke amakhansela ngaphansi kumasipala kwaNongoma enyakatho yesifundazwe ngonogada. Lokhu-ke mbukele kulandela isigameko sokudutshulwa kwekhansela. Umphathiseni Manqele ubesendleleni ebheke emsebenzini namhlanje kuseni ngesikhathi ehlaselwa. Kukholakala ke ukuthi kulimale nomsolwa othole ukudubuleka ngesikhathi unogada kaManqele ephindisela ngenhlamvu. Siyanxusa uhulumeni waKwaZulu-Natal qinisekisa ukuthi amakhansela eNational Freedom Party ayagadwa kwenye yonke indawo yaKwaZulu-Natal kakhulukazi endaweni yakwaNongoma ngoba sekucacile ukuthi indawo yakwaNongoma ayiphephile emakhansela eNational Freedom Party. Sizokhumbula ukuthi ngasekupheleni kwenyanga lesiphuma kuyona besifihla ukhansela umchunu naye wadutshulwa kwaNongoma. Emva kwalokho ngaphambi kwalokho kwakuhlasela ukhansela uZungu naye amahlandla amabili ngenhlanhla wasinda. Ngakho siyanxusa ukuthi uhulumeni awungenelele uqinisekise ukuthi amakhansela ethu aphephile ngaso sonke isikhathi. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele uthi lamaphoyisa adlule emhlabeni ngenkathi esemsebenzini eNorthern Cape abulawe ngesihluku. Ucele usho lokhu ngenkathi evakashele imindeni lamaphoyisa okunguConstable uKayetsi Mandindi noSayitsheni uKidimetsi Masilo. Ukudlula emhlabeni kaSayitsheni uMasilo noConstable Mandindi kuqubulo omkhulu umkhankaso lo wokuthungatha agcine emkhalela amasongo kaZigonyelo esiliso neminyaka engama-38 ubudala emva nje kwamahora kwenzeke lesi sigameko. Ngqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele uvakashelele emndeni elahlekelwe ukuzodlulisa amazwi enduduzo. The criminal was quite brutal to them, shot them in a bad way. For some reason managed to overpower and took the R5 that he used it brutally against them. They died in a very brutal way, and I would understand why their families are very angry and sad. We feel the same. Ucele uphinde wathi lo msolwa okuvela ukuthi kade kwasenza okuphambene nomthetho bekungafanele nokuthi ngabe ubesemgwaqeni. Imndeni lamaphoyisa abulewe ithi lahlekelwe kakhulu laba bengesibo nje abavikeli bomphakathi kuphela. Angama-30 nomuva amaphoyisa adlule emhlabeni uma kubhekwa phakathi kwenyanga uMbasa noNhlangulana nonyaka. Kusenjalo kulindeleke ukuba umsolwa avele kusasa enkantolo kanti kunamanye amacala okubulala abhekene nawo. Namhlanje kuphela iminyaka emibili selokhu kwabulawa ngesihluku uBabita Deokaran emva kokudalula kwakhe amahlazi enkohlakalo eyabe yenzeka eminyangweni wezempilo eGauteng ngokukhishwa kwamathenda ngokungekho emthethweni. Wadutshulwa ngonyabo ezinhlamvu ngaphandle komuzi wakhe eWinchester Hills. Yikhona ke lapha uBabita Deokaran athula khona ngezikhathi zasekuseni eminyakeni emibili edlule emva kokudutshulwa amahlandla ayi-11 ngaphandle komuzi wakhe oseningizimu neGoli. Inkantolo ephakeme eGoli izolo igwebe abesilisa abayisithupha ngokubulawa kukaBabita abagwetshwe phakathi kweminyaka eyisithupha kuya kwengama-22. Umsolwa uKhansani Mpungo yaba namanje
Umndeni wakwaDiokaran ukholelwa ukuthi ugwetshwa kwababulali kuyisiqalo sobulungiswa emndenini. So from the outset I've always said that I have faith in our justice system and our state. So going forward I would like to see this not swept under the carpet now and shall be exposed, and I'm hoping that it does in due course. Ubabitha Diokaran waabulawa esikhathini lapho ebambisene nophiko olukhethekile oluphenya ngamacala iSIU ekuvundululeni inkohlakalo yamathenda esibhedlela saseThembisa. The Special Investigating Unit welcomes the sentencing of 6 men responsible for the murder of Babita Diokaran, the then acting Chief Financial Officer in the Gauteng Department of Health. On the 22nd of August, the High Court of South Africa Gauteng Division in Johannesburg sentenced the accused to a heavy sentence ranging from 6 to 22 years imprisonment following a plea and sentence agreement with the National Prosecuting Authority. I-NPA ngakolunye uhlangothi isaqhubeka nophenyo ngokubulawa kukaDiokaran njengoba ikholelwa ukuthi kunobhongoza abakhulu kuyibona abacija leli tulo abangakaboshwa. Mbukeli umhlahla wesimo sezulu yalandela ngemva kwekhefu. Ngikubingela umbukelo emakhaya ngiphinde ngikwamukele kwisimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ake sibheke ukuthi sime kanjani ke likuba magagasi ke nje izulu kakhulukazi ngempela phana esifundazweni sase Eastern Cape kanti ke futhi ukhona ke nalawa msingo bandayo letha amakhaza ikakhulukazi nje laphana kwele kaMthaniya kanti kusasa ke yasilindele ke nje leza imvula ke ezingatheni kakhulukazi nje ngempela phana esifundazweni sakaZulu Natal kanti khona ke nale yankungu ekhasa phansi ngasilindele ke phake lisanda ukuthi nje liphenge kwezinye izifundazwe kanti ke kusihlwa amazinga ke ami kanje labanda ngempela phana koKapa Dumo la kubuza ngempela ukuthi ngubongaki ke ngo5 libambe bande njalo ke nalaphana ko Calvina yiqanda qo ePhington ufona kanti ke laphana eKimberley liyabanda ngo3 kanti ke eGoli koSoweto kandonga ziyaduma la kubuza ngempela ukuthi ngubongaki namhlanje ebusuku ngo9 koMusina u6 kanti eMelo singalindela nje wona ke u6 eLady Smith u8 kanti ke laphana eMgungundlovu u10 eThekwini thanda ukuthi nje lipholeke ngo15 liyabanda ke koMthatha ngo6 kanti ke eGqeberha u9 kanti ke kusasa ngaphinde futhi nje izulu thanda ngabi lihle kakhulu nje lapha esifundazweni sase Western Cape koKapa Dumo liyabanda ngo16 thanda ukuthi nje lishiseke lapha ePhington ngo28 eGoli eSoweto kwandonga ziyaduma lithanda ukuthi nje lifudumaleke ngo25 kanti ke lapha eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi lipholileke ngo20 kanti ke eEast London singase sulindele nje u18 thanda ukuthi nje lipholeke nalapha ke koGqeberha ngo17 ngisibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa mina ke ngiyintombi kaMadlamini ulangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Mbukeli sibonga kakhulu ngokuthi nihlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa nikhumbule ukuthi kusasa izobe iphethwe oza kwethu ngolimi lwesiXhosa nibe nobusuku obuhle nisale kahle.